Alexander Long. Love them all. Uyazi abantu abangizolitshela Namhlanje sesimihlola abantu abantu. Wona ngiyakhumbula le mpahla sisale singuye. Sisale sinje abantu abantu. Njengomama ngisajabula ngoba Ngibona ukhulu wenu live lapha. Uzobona imntwana mntwana. Kanti into nathi abantu abantu. Right. Benzela abantu abanezindlu. Ama-TVT player. Right. Sinama-TVT ethu la. Kunawo ma-TVT kuvela thina abantu abantu. Kuvela thina for 3 hours 30 minutes. Yeah. Uyazi namhlanje ngijabule kakhulu. Jabule kakhulu. Ngoba izolo besivota abantu abantu. Yeah. So ama-TVT yami namhlanje cheap. Very cheap. Kufanele ukuthi nginikeza mahhala. Yeah. Ithi 20 rand i-TVT for 3 hours. Uyobuka emzini wakho abantu abantu. Uyobuka emzini wakho abantu abantu. Konke sikwenza lapho uyakuthola phakathi kwa-TVT. Asifuni umuntu othenga i-TVT engabo ukuthi Asifuni bantu abalamawala. asifuni bantu abaphuthumayo. Asifuni bantu abajahayo. asifuni bantu abafana nabantu beyivi. Right. Abantu beyivi khona bayiteki bahlala kuma-2. Exactly. Bashiyela ngamakhetheni. Yeah. Kuhle bonke baye bambile abanye bengena. Asiyabona manje. Ngoba uyathi ubhizi labona umntu esebambikhethe La usuyeka. Banje. Sisonelele bantu abantu. Long part 1. Part 1 lapha. Bajikelelo part 2. Long part 2. Long part 2. 20 rand kuphela. 20 rand i-TVT for 3 hours. Uyobuka emzini wakho. Uyobuka endlini labantwana. Lapha end-time siyabhala. Lapha usokubone kahle bantwana ngoba this is not a show. Yes. Ama-highlights. Nangani umama Nangani namanje. usista khona le-TV. Husband mama. Round 1. Umama ufuna round 1. Round 1 lapha. Abana ama-TV. Nangani omunye ubhuti lapha. Abantwana emzini wabo. Konje lonke ama-TVT. Ungakhutha ukuthenga manje after show kanjayisi. Awumboni nokuthi sisuke njani la. Wona ukuthi ihambe njani. Yasala lilodwa kaze sami. Yasala lilodwa la. Yeah. So isikhathi sokuthenga insurance. 20 rand amunika mahara mhlobo wami. Yeah. Enye into nathi abantu abamsela bawubhatali. Awukhothi next. Kodwa mawujabula ngokwenzakala na uyabona. You just take those. Uyabona ukupoza nawe khona khona. Ngoba masibuya lana siyagibela. Mase sibuyela siyagibela. Sesilala siyagibela njalo bantu abantu. Amaflethi siyabesikhuphula siyaphezulu. Maningena mali siyakhona ukulixosha la. Aningena mali siyakhona ukulixosha la. And ukulixosha is easy. Kusuka thina sinishiye la. Uyaxosha umuntu adrobe. Yakuthi ngisimele. Kanti abana ama-TVT 20 rand i-TVT. Siyaphathwana manje. Usandla liphethu ngabuyibona. Sabe ngomsebenzi. Siyabonga msakeni umsilimu bakababa. Asibenze umsebenzi. Siyabafazi abaningi abantu asisabazi abadala. Ngapho uhlala li-stage ngapho uyathula. Cela uhambe wena, cela umelele, cela umelele. Le. Awule ndoda ibizeliye le. Sidaba nawe thina kade sikhambe emhlabeni. Anandazi ushela uzojabulisa abantu. Ngoba le World Cup ayisekho eSouth Africa. Indaba. Ama-supporters ebafana bafana. So. Bangani bami nje siyasapota umdlalo lapha sikabona isenzi lapho. Hayibo ngizosikhululela amehlo ngathi ngibona umshona la. Yalibona la. Lapho uthola ngathi siyalithuka lana China G-Street man. Siyaphosa ini manje. Yeah!